Nomaqalazive singaqali ngaliqayitha singakhla kakhulu phake ngengoma emnandi eqonda bana pha ngasekhaya uthe wayamkela kamandi ngohlobo olumangalisayo Psycho featuring Dr Kehlelezi madoda kunjalo ke enqubeni ngelixesha sitsho kakhulu kakhulu sithi isintu sama sibulise ke sithemba kakhulu bane weekend abantu baphatheka kuhle konke kuhambe kahle kakhulu basaphephile futhi kwezinto ezininzi ezifana no COVID-19 nangalo elixesha lonke bhodini amashumi mathathu nesixhenxe bethile lapha insimbi yesingaphi yesixhenxe umhla wesithathu namhlanje August inyanga lekuzalwa ngamaqhawe nodokotela Chokahle hayi ujoka nje uqedile ndumani yadumezizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba bejemba zone empana insizwa zamadoda ayibomvu naba setete naba senyimbane mkhonto kwazi igazi ndaba ikhala manzi dictionary ndaba idithi umndeni abangaziyo ngize ngiyengijwayela ukuthi mina ngithi kwasho bakuphe bazoqedela ku Facebook bayazi ukuthi mase ngithi kwasho bakuphe sekushubile khona lapho kushube khona bazoqedela uzobona ngamagama sebesho ukuthi sekushube kuphi manje mase kunjena ngithi mina camagu sanibonani amen sengiphakathi impela sekushubile nazo ke zaqala ku Facebook page yami Dr Nyanga yodumo mzo mase ngishilo ngithi kwasho awu madoda ujonjalo ke dokotela ngalixetsha ayofuna ungena ndiyambona dokotela ndiyakuva uyaphila empilweni ndoba ndibuza into engakumele ibuze ndiyakubona uyaphila empilweni but siqale sabaxelele before siqhubeleke kakhulu indaba namhlanje sikhuluma ngayo dokotela umona kodwa before singene kumona singabi nomona singaxelela abantu abahambe baye YouTube bayosubscribe ku YouTube abaxela dokotela ngicela ukuthi yonke into esoyikhuluma lapha wenze sure ukuthi uyahamba uyosubscribe ku YouTube channel yami kunengoma entsha esesikade siyimemezelile sithi yeza ingoma is already there on YouTube channel Dr Kehlelezi hamba uyibona. The song is very nice. Dr Kehlelezi nalento esikhuluma njengamanje noma lesisakaza manje mawufuna ukuyibona by tomorrow izobe sikhona ku YouTube. Ungakhohlwa ukuhlala ku YouTube channel Dr Kehlelezi subscribe lapha yana. Subscribe kanjani ke uthile dokotela ngalixesha enqubeni egama la sithi dokotela isintu sam. Dokotela namhlanje awigama lami ukhaya lethu umthwesi ulobile kwezilo mzansi. Dokotela namhlanje sibheka indaba ephathelene kakhulukazi nabantu abaninzi abaphila kulomhlaba esiphila kuwo indaba yomona. Umona dokotela into ekhona na? Umona dokotela uyalapheka na? Uyakwazi ukuncedakala umuntu onomona afike kwakho mhlambi esikhodlweni ezothi ndiphethwe ngumona. Umona uphatha abantu abanjani? Yendoda uthinta indaba enzima kakhulu. Yabona mawuthinta kanjena uthinta indaba enzima kakhulu yangithinta mfowethu. Umona ake siqale kuleli gama, maybe we need to define first the word jealousy. Ngesilungu basho kanjalo abafuna ukuyichaza ngesintu ngoba isintu siyesibeke sithi ba. Umona into mfowethu engabonakali, that you can't see, that you can't touch, but iya control phakathi engisho ukuthi ayinantelezi ukuthi uyayiphalaza noma the only way to ukuthi uyivikele umona is to pray. Idemoni esuke lisebenza kuwe, uSathane usuke ngenile kuwena wakusebenzisa mayise kusebenzisile wangabona ukuthi uSathane useyangisebenzisa njengamanje. Umona ungambamba ngisho noma kuthiwa umuntu onjani, ngisho kuthiwa umkhulu umncane, umona ubamba noma umfundisi noma inyanga noma ubani uyakubamba. Umona yinto engena kumuntu o-rich, ingena kumuntu ophuwa, umuntu o-medium, wonke umuntu umakoti umkhwenyana. Umona yinto engena kubani. Qapheleke ukuthi kunabantu abalele ezibhedlela namhlanje odokotela kade bepopola ngemshini ba-checker yonke into bathola ukuthi lo muntu akaguli but iyamdla lento yinjalo. Umona awukwazi ukucheka ngomshini. Unomuntu owenza into engathanda ukuyenza kodwa beqhutshwa yini umona. Lithi iBhayibheli engikwenzayo angithanda ukwenza kodwa ngoba ngiqhutshwa isono ngiyithola sengikwenza. Yabona uma iBhayibheli ikhuluma kanjalo ngiyaxolisa iBhayibheli ngoba phela ngibuye ngiyibishop ngiyi-archbishop kufanele bayazi leyo nto abantu ngile ndoda engena kuzo zonke indawo bashilo kwezinye inkundla zokuxhumana bathi hayi uthwele impela lo Kehlelezi awungeke umbone inyanga
ebuye lapha ebuye futhi isakaza hayi bafowethu isiphiwo ngazala ngifumbethe wonke umuntu ke lobilobi into engisho ukuthi wonke umuntu uzalwe efumbethe out there balalele ekhaya wonke umuntu ngisho ukuthi wazale emumbatha amanqindi ephethe kunabanye ke ama talent abawathathe bawalahla abanye bawasebenzisile omunye uhleli phezukwa italent lakhe kodwa akalibone abanye banaka into zabanye abantu qede bakhohlwa ama talent wabo kuse part of umona ngoba yazi umona ukwenza ukuthi ugcine ukhohlwe into wena onikwe yona uNkulunkulu kodwa unake omunye lithi iBhayibheli ngenyilanga uma abanye bevalelwe endaweni bethunjiwe lithi iBhayibheli kwakuvalela besifazane ngapha kuvalela besilisa ngapha uma bephuma bayakhishwa bayochama ngaphandle mabekhishwa bayabuzana ukuthi hayibo ukudla nikunikiwe nina lapha uthi uyaphendula abanye bathi hayi ukudla thina sikunikwe kunayo yonke into kodwa inkinga ukuthi izipuna abasinike zona zinjani zinde kakhulu asikwazi ukudla ngazo ngoba sithi masidla sithe kakhulu lesi spoon uthi lo munye lalela uma nifuna ukudla thina ngale kwelethi camera omunye ufunza omunye ngithi angizwe ukuthi ngithini kwacaca ukuthi manje lento kwakufuna kwakuwumona lo owayithatha ispoon eside sisebenzisa wayiphethe umona engafuna ukunika uza kwabo engikushoyo namhlanje ukuthi ukhethelezi ngoba umbone la ukhethelezi ngenze sho ukuthi uza kwethu uqala engilapha naye noma engisefield nabo badlile yini abantu esontweni akusho ukuthi phela uza kwethu ufanele ngize ngimbuze ngithi wena ukuzwe ulapha abantu noma kanje umuthi thatha lo nalo hayi kanti wena wathwasaphi angithwasisi mina ngithwasisa abama abantu ngeke ngize ngithwasise ezinye inyanga kuphela kwami ukuthi ngiyisize ndoda amadoda ukuze empilweni abantu bakubone woza la ngikuveze ngimbeke eradioweni hamba khuluma abantu and mawukhuluma into ezwakala abantu phela ukhumbula abantu esibalaphayo bayabuza ukuthi lento isho inengqondo does it make sense and abantu bayatracer bafuna ukwazi ukuthi uphumaphi waze wafika la ngeke ukuthi wena uthwalisa abantu noma unomuthi wenhlanhla ube kwayiwena futhi usaqula ukuthi uyigqokise noma kusaqula ukuthi ube nendawo yakho noma uthula ukuthi ube nomfazi kulobola umfazi ngoba kwayikulapha kudinga ukuthi qala ube nomfazi uhlonipheke ube umnumzane babona ukuthi cha silandela inyanga esiyibona ukuthi le ndoda inayo izinto kunabantu namhlanje abanomona abathatha ikhwama basuke bathi bayalapha abanye badayisa izinto bathi bayalapha banamandla kanti umono baqhubayo hayi ngokuthi banesiphiwo kodwa umono baqhubayo Phulaphula yazivela nawe dokotela umona ke ndiubona kanjani dokotela ukuba unawo ngoba uchilo eqaleni uba into engabonakali into engeke ukwazi ukuyithinta kodwa into ekhona ndizo identify kanjani ukuthi dokotela awunomona wena right umuntu onomona ikanjena mfowethu namhlanje bazongizonda abantu abaningi ngoba ngizothinta into abantu abayenzayo ekhaya umuntu onomona umbona kanje yabona makuthenga imoto noma umngane wakho close friend thenga imoto noma ubuye nento enhle bakubongela abanye hayi mfowethu hayi siyabongela siyabo afike nathi hayi mfowethu ngiyakubongela imoto yakho inhle but bekungafanele uthenge second hand ungazwa sekunobhathi kunento embusayo ngaleso sikhathi qaphela mlalele ekhaya ungabona abantu bemncoma umuntu bemncoma bethi impela siyawubonga umshado wakho wena bese uthi but indoda yakho uyigade kusuke sekunento kunogqopho kunamantombazana aphumile emshadweni ekhishwa abangani kunobhuti njengamanje imizi yabo iphihlikile ngenxa abangani bambonile ukuthi inkosikazi wakhe muhle uhleli kahle kodwa kube nobhathi but sikhumbula ngeinsuku zakhe sawuyena wayehamba indawo ezikahle myeke phela kwakusalezo insuku njengamanje sekuyilezi insuku into engizama ukuyisho ukuthi abantu abaqaphele sinayo yonke imithi esigodlweni kodwa yomona imithi asinayo umuntu angafoni impela ngibuza ukuthi umuntu walokho umona owamumona kanje yazi umona uyawuzwa wena kufana nami mina umona mawuqala kumina uqala ungibuza nginalento ukuthi unembeza wami usaphile sese ngiyirecover ukuthi hayo mona ke lo ukuze uphumelele empilweni kudinga ukuthi mawuzofaka ingoma efonini mayithi kugcwele delete something delete nawe ke empilweni ukuze uphumelele kunezinto okufanele uyidedele ihambe ebese kungena ezinye umona lo ungabona usubamba kanje ko2 hayi ayikho into ozoyiwina Ay unyanisela ukuthi indaba yefoni yespace engenzeka abantu bagcwele izinto ezingenazidingo ispace isiqhike izinto engenasidingo kubo into engizoyisho nje futhi lobilobi umuntu akazazi iposition yakhe okay nasebholeni masidlala isoccer omunye nomunye ubeke iposition ugoalkeeper udlalela la agcine ku18 line
kuthiwa awuyi ngale umuntu akayazi iposition yakhe uthi angiyitholise ngiku offside ngoba kungenzeka uthi wena empilweni awuphumeleli kanti usungene kwi department okungayona yakho uthema ufika kuleyo department waxabanisa abantu baxabene umbuzo uthi abekho yini abantu abashonile bebulawa ngegama lakho noma kuwena oxabanisa abantu ngoba phela umona unezidumbu phansi kungenzeka uyaphila ulele ebusuku kanti inhliziyo iyavuka bakubambe bathi uyathakatha kanti uyibuza uthi bantu bayanginuka hayi ngokuthi uyathakatha kodwa inhliziyo yakho ebusuku iyavuka wena mawulele inyama ilele inhliziyo yakho ivukile ngoba ubucabanga ukhethelezi uthi ukhethelezi ayiwanda njengamanje ukuphi ngimzwini impela ekhuluma kwizwi lomzansi awusalale ebusuku ngoba umona Umona indaba enkulu namhlanje sithetha ngayo abona Dokotela Dr Kehlelezi ngena ke phake ku YouTube Dr Kehlelezi usubscribe zikhona ezinye intetho ke futhi ezakhayo uzokwazi ukuzifumana khona ku Facebook uthe bathini ngobe Nyanga yodumo mzo ngoku ngelixetsha ngena ku Facebook uzokwazi uba uyibone yonke le sithetha ngayo Dokotela andikwazi ukuthi ndinomona mna khaya lethu mthwesi ndinomona niwenza kanjani Dokotela uba ugqiba umona kuwe mfowethu ayikho into edlule ukuthi umona ngoba ngishilo ngithi there is no medication of jealousy the only way is to sit down and accept ukuthi you know what la bengibuswa umona I was controlled by jealousy and I need to calm down and wait for my things kunezinto edinga ukuthi uNkulunkulu uyilinde zize kuwe uma ulindile wahlala ngoba ngisho nomoya oyingcwele kunabantu abathi baya profeta beqamba amanga sibabambe emasontweni umuntu athi ngiya profeta ngoba efuna ukutshela abantu athi inyawo zakho zibuye zibe buhlungu vele inyawo zomuntu zibuye zibe buhlungu mayisehamba isikhathi eside kodwa inkinga ukuthi abantu abakwazi ukulinda kunezinto okufanele ulinde umoya oyingcwele lithi iBhayibheli wathi uJesu mayisehamba wathi ngiyonishiya nomthokozisi umoya oyingcwele lithi iBhayibheli bathi mase besahleli bayizwakala bekhuluma ngezilimi ezehlukehlukene ngoba umoya oyingcwele base bewuthumelile engikushoya abantu bangabheka umoya oyingcwele kuphela kodwa babheke neziphiwo zabo uma uNkulunkulu ezokubusisa akamdingi umuntu ozohlala phansi kodwa you need to stand up for irole yakho noma stand up for your goals uhamba uyosebenza abelunga balali kodwa bayavuka bagijime bayosebenza abantu abamnyama sinenkinga sokuthi siyalala ebese sidlelana umona that is why nengoma kaKhehlelezi ithi ninenkinga umuntu wesizulu ekhuluma isizulu mayiphumelela nithi unjani uthwele injalo ke indaba Dokotela andazi ngemvume yakho ba xa ngaba ke sithatha hlaba abane abantu sive bona uba uzokathona umuntu athi mna ndinomona hayi sizozwa ngimnike advice ay enqubeni siyakubulisa isinto sami Monica amen sanwana webaba bawo ukhuluma nokwapho mbatha la ipandana awungisele lapho kubaba inkosi yami leyo ubaba yebo baba uyabona baba lehloko ngikhuluma ngaso somona ngikhuluma ngefa lezula ifa lezula lelo kodwa iyona ke sipusa kakhulu thina ndle emnyama nje sipusa kakhulu lento ya ubaba unjani namhlanje akukathinta inkosi yami nami ngixakekile kubaba hayi namhlanje lento ngishile endlini lesithunywa ngishile endlini ngoba ngizokhuluma ngalo mona baba umona ifale zula kodwa iwona sibusa kakhulu baba kodwa ke mina ke ngizama ngayo yonke indlela ukuthi cha ngugweme ngoba unembeza ngisenawo baba danki baba ngisabuya ngisazokhuluma ngoNembeza esontweni elizayo kulungile baba ngathi ngingaphinda ngiyabonga baba danki tata siyabonga kakhulu inqubeni sekubulisa bona ekhaya yebo msakazi kunjani tata ngiyaphila msakazi sikhona nathi tata sithetha ngomona apho unawo umona tata mina nginawo umona onkumkho nomona ngiyafisa ukubona uDokotela angazi ngenza kanjani incokaka nenkombolo eTV ezoshela zona xa abasele siyoyiphethe inqubo mamela tata yebo baba enkosi kakhulu siyabulela asithathe omnye futhi umphulaphula inqubo emolele ekhaya izinto zami siyaphila khona kudla hayi kahle namba ke tata umona unawo wena tata unawo okay nginawo umona isimo egcina senze kube ngathi unomona kodwa futhi ubona nomona lona okudekayo ya elo kaKhehlelezi obuyikhuze ngokusheshsha impela futhi hayi siyezwa baba
Kuyafakala mkhulu enkosi tata siyabonga kakhulu. Enqubeni siyakubulisa isintu sam molweni. Yebo kunjani? Sikho konke kunjani? Ngiyaphinda namaye umfundisi yakho. Unawo wena ya umona into ekhona unawo wena umona? Nginawo Uline wakho awukho mhle tata andazi noma mhlambi utheni. Umona awuyisani ndawo. Dakutela ukuthi umona kanawo ngoba uyisana indawo. Hayi asiyezwa baba, siyezwa baba. Enkosi tata. Sithatha umnye emhlanje sikubulise Molukhaya. Mthwese. Molweni tata. Yebo Mthwese ukhuluma noEdward Hlobelihle la kaMaphumulo. Hlobelihle ngapho kaMaphumulo. Umona unjani unawo nobukhona apho kaMaphumulo? Hayi ukhona Mthwese futhi ngikakubeka nje ngathi almost wonke umuntu unayo inhlesana yomona wakhe nje. Ukuthi uyambona umuntu oyephumelela bese ba lo ofisa kanti engathi nami ngathola iportion of that success. Isiphatha umuntu nje wena lobulobu ukuthi unalo yonhlobo so ngeke ngithi hayi ukhona lo akanawo nomncane nje nami definitely nginawo phela ngathi ubaba uDr Khehlele Zimpela hayi akayishumayela leli khambi lokuthi hayi awunishisa impela umona akaqhulekela impela. Kuvakala inkosi ekhulu tata siyabonga kakhulu enqube yabona lobi abantu besakhuluma kanjena. Yeah. Namanje ngiyaphinda ngiyasho. Umona ingoma sezayona ithi umona usuka enhlizweni usuka esweni uye enhlizweni. Okay. Phela ngithi isona enhliziyo they communicate. Lezi zinto zokuthi uziya communicate. Lento ihlula ngisho umuntu owudadewenu, ihlula ngisho ubhuti wakho uzalwa nayo. Igazi lithi sithi silungu the blood is thicker than water. Yes. Yabona lento iba khona kakhulu ngisho nasemndenini. Lento iqala emndenini. Phela lento iqala ukudefine emndenini. Yabona ikakhulu umuntu ozalwe yedwa. Umuntu ozalwe yedwa ave enomona ngoba okoqala akakwazi ukushare. Number 2 wathi uZondo ngelinye ilanga ungamdelela umuntu wakufundisa ukubhukuda ngoba amagaga sawafana walingana uzomdelela kuko nabantu othi mawubasiza athi mayiseqala ukuyibona ngathi yena usemkhulu noma useqala ungathi uyavela usenamaphiko ebese yaqala yabhamba akho ukuthi uthisha wami omkhulu ungabomdelela uthisha wakufundisa uAye ugrade 1 ngoba uzothola uD ungawuboni ukuthi ufana noA lento kufanele ubuyele ukuthisha ukuthi thisha wawungifundise wathi injani lento kunabantu ababulawa umona siqala business naye lo muntu nithi maniqala ibusiness naye uthe ifirst payment mayingena wathuswa imali lento ibuya ihambe nomhobholo. Yabona masikhuluma ngomhobholo nomona lezi zinto usisinobuthi zihambisana ngoba that's being selfish. Kunabantu abaselfish mabe selfish abafuna ukubona abanye abantu bephumelela. Uma yeke wambone ephumelela igama elihamba phambili ukuthi vele uthwele iyona chorus. Into engiyishiya kubantu namhlanje ukuthi ungabona emsebenzini wakho bekutshela bethi uthwele noma behamba bekhuluma bethi uthwele owazi into eyi1 ukuthi usubahlulile. You are the winner. Uma beqala bethi hayi uthwele lo noma uthwebula idlozi noma uthwebula inhlanhla zabantu noma wenzani owazi ukuthi you are the winner. Umuntu othwele namanje ngeke sesi explain ngoba thina simazi ukuthi umuntu othwele usuke njani but sasikholela ukuthi kudala kwakuthiwa uhlaba njalo kwakusho kanjalo kuthiwa lento iphila ngegazi so asisazi ke manje ukuthi noma kwakuthiwa uyavuka ebusuku ube nezinto zenzayo but we are not sure because sibancane thina mina ngizalwe ngo1990 ngomhla 5 August so I wouldn't say much ngokuthwala ngoba izinto zomkhulu lezo abanamamakhetha anenwele ezimhlophe ekulapheni ngikho mdala kakhulu ngisemncane nakwangadla nganzi ngisho 20 years ngikhona ekulapheni cishe ngino 17 years or 16 years ngisekulapheni but nazo lezo zinto bezithi mayithintwa ngingalingi ngingene kuzona ngoba sibancane asingene kulezo zinto kodwa ke namhlanje abantu bangixolela ukuthi angihlolanga ngomhla ka5 ngolwesithathu ngilindele ama surprise ngapha nangapha ama selfie besenda ama video trend laphana ama status befakile abantu happy birthday mkhulu abafuna ungisurprise abesurprise but Sunday sinenkonzo enkulu actually on Saturday siyaqala Saturday ingena ngo9 ebusuku emahlabathini inkonzo yamanzi njalo mangiyizozalwa ngeke ngithi ngiyogeza njengo Nicodema ngiyozala kabusha ngokwesisu samanzi but mangizala kabusha angizalwa ngedwa ngizalwa nababandla lami noma
nama client ami noma nama fans wami abantu ababalandeli bami ngizala kabusha kanye nabo ofuna ukuthi ngiyothulula noma ngiyosusa umona wami lithi iBhayibheli amademoni mayikhishwa angena ezingulubeni izingulube zawungena kuphi emanzini so nakho ngiyofaka izingulube emanzini angisho ukuthi izingulube uyingulube makuyukuthi unesono wakhipha isisu wabulala noma unomona kunento ekudlayo kunemithi engafuni ukuthi kunezipoki lezo izingulube siyokukhipha edakeni sithi asambe Saturday siye emanzini ngeintatha kusa njengabo 2 Sunday siye emanzini then Sunday masibuya siyangena enkonzweni kwiservice yasekuseni ngo7 o'clock kuze kuye lapha ngo11 o'clock kuzobe khona uDumi Mkokstad uzobe khona uThina Zungu uzobe khona uAyanda Ntanzi bonke labafowethu bazothi happy birthday mkhulu bazoperformela abantu emahlabathini free of charge abantu babuke beqeda abantu banikela bathi happy birthday mkhulu sithi khula uyisibonelo esihle emphakathini kulabo abafundela kumina engiyi role model hayi kulabo abayimfamona ngoba phela ngibonile hayi kuke ku trend lempela imfamona zikhona kanti ke mfowethu mina anginankinga abangixekayo lithi isiZulu sithi izikhonkotha ini imoto ehambayo emila ikhonkotha iyohlala igcwala irust kodwa le ehambayo iyobonakala ukuthi bayikhonkothe ziye phambili kodwa mina mangisazi ukuthi ngisakhuluma into eyinhlonipho kubalandeli bami angigxeki umuntu angibanyathela abanye abantu igama lami lisahamba kahle ngiyoyihlonipha ungayibona ukhuluma ugxeka abanye abantu owazi ukuthi you are failing to respect yourself the self dignity iyawa isidima sakho siyawa mawukuthi uthi mawukhuluma njalo unyathela abanye abantu zama ukuthi lithi iBhayibheli ulimi luyisitho esincane kepha luyabhubhisa wobuka unyawo lwakho lapho uhamba khona ukuthi abekho yini abantu abakhala emuva ngawe abekho yini abanye abantu obanyathela emuva zama ukuthi noma uhamba endleleni hamba kahle kungakhala abanye abantu emva kwakho ngolomgqibelo kune special epharmacy lapho ngithi happy birthday special I'm giving away people izinto ngamanani aphansi kakhulu laphana enumber 407 Salmon Grove umuntu akashayela u6 esekhona laphana ku Salmon Grove shop number 1B fikani ekhemisi kaKhethelezi elisezingeni eliphezulu elisusa umona futhi ezinhlizweni zabantu lasusa umona ngishokoza kwethu bahluleke ukuyibamba abaningi bathi ayikhona lo mfana phela ukhumbule ngihamba ngezibongo zami ndumane yaduma kuphi ezizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba mbethe mfaso nempandla inhliziyo zamadoda zinjani zibomvu lezi inhliziyo zamadoda so kufanele phela bavuka abantu ngoba kuthi sithi Zulu utswayi liyavuka kuphi ogqokweni phela moltesta liyavuka phela ukuthi mina ngiupelepele nomuntu uyavuka ubumuntu neSion masigqoka ingubo zeZion buyavuka ubuyonathi mina ngiyalikhumula ijazi phela mina ngiSion kudinga ukuthi sihlolisise ukuthi kahle ukukholwa wena wakholwapi waphenduka kakwenze njani kahle wena uthi abantu bakulandele wena uhamba kahle yini endleleni yakho ngoba abantu bafile bebulawa umona namhlanje isihloko sanamhlanje doda amadoda ungiqubulile kodwa ngiyasithanda ngoba sikhuluma ngiyafisa ukuthi nangesonto ngiyoshumayela ngaso esontweni laphana ku11 o'clock mangene eZion ngoba ngiyobe ngithi happy birthday Kethelezi uNkulunkulu ayanithanda nonke emakhaya kade nilalele le show nginithanda ngothando lika love nonke lapha enikhona abafuna ukungivonela noma abafuna ukuza kwi-appointment abafuna ukuthi happy birthday noma abafuna ukungisurprise ake ngiqala la abafuna ukungisurprise abathinte le ndoda eyiyona engazi kakhulu udokotela umnyama uyona ndoda engazi kakhulu nikhumbuleke ukuthi bafowethu angisekho kusiyaviva TV1 angisekho kusiyaviva ichannel yami uDr Kethelezi noma uthi Black Life TV noma uthi Real TV1 angitholakali kusiyaviva right ofuna ukusurprise uDr Kethelezi 073 923 4734 47 bani 34 yeah 073 923 4734 kanti ke ofuna ukuza laphana ekhaya kwami ofuna ukuhlola for the appointment 032 948 6017 ngithe 032 948 6017 abafuna i-direction yasepharmacy noma bezwe ngamaxabiso kodwa ke efonini cha uzosho ukuthi ngiyeza inamba yasepharmacy ithi 031 321 5589 031 321 5589 5589 kanti ke bonke laba abangahlolelanga ningixolele ngizobe ngisangana ekhanda ngeSunday ngiprove abantu ukuthi cha ngisenawo amandla lento ngazala nayo angiyitholanga emgwaqweni
lesi siphiwo sikimi futhi akekho yosiphuca lento kimi straight. I'm proud of being uDr Kethelezi. Ngathi ngiyinikwa lento abazithi bathi ubheke uyohlangabezana nezingqinamba bakhona uyohlangabezana nabo befuna ukulikhuphula igama lakho kanti uyohlangabezana nabanye abafuna kunjani ukuluwisa. So ngilindele noma yini hayi kodwa kumuthi ngiyawugaya abafowethu hayi isikhathi sokuthi maybe ngiyiprove ukuthi emthini nginjani hayi mfowethu uzobona. Hayi usivele wona kamphulaphula dokotela phama mhlambe siqukumbele akwangoku ndiyazi ke abantu bayazi ngikhiqizo yakho kakhulu iyakhona ka Dr Kethelezi khona silekhwi Ayi uSlave ukhona ubhokile kakhulu uphezulu ngenhla thintana nomuntu oyidistributor maduze nje ngizoyibiza inamba bayazi ukuthi bazongithola lapha abantu ekseni lapha engitholakala khona makukuthi awazi ukuthi uzongithola lapha inyanga yodumo mzo ngiyohlala ngikuupdate ngaso sonke isikhathi ukuthi ngitholakala lapha otherwise bafethu makukukhona lapha engithinte khona ngabeka kabi ngicela abantu bangixolele so sorry but umona phela bathi ujike uyikhuze masozo uthi lo mfana wazi wangicika ungabona uKethelezi ekucika udinga ukugezwa idozi lakho likuflathele ngoba ngusweet mina odliwa nayiphara emgwaqweni odlekayo wonke umkhona upost lapha ku Instagram wathi awu wena uthandwa ngisho nayiphara ngithi inkosi yami bathanda imisebenzi yami nenhliziyo yami ngihlala nginjena nje. Yes, njalo kasivaleke ukuthi ku-YouTube abantu abangene khona ku-channel ka-Dr Kethelezi ba-subscribe then ke inamba mangabe funa uku-order umuntu mayifuna uku-order 072 1234 976 Soweto abafuna uku-order egoli uSlay Queen 066 00 266 33 ngithe 066 00 266 33 awuSlay Queen yatrenda mfowethu uyibreakile record bese kuthi othi enkonzweni afake ku GPRS emotweni yakhe ngicela abantu abathi impela sizodumisa noKethelezi from ebusuku ngo9 o'clock ngiyongena naye emanzini angifake Kethelezi ngifake emanzini ngisuke emanzini ngiyolinda kungena iservice yasekuseni yize ngiyoqeda naye ntambama ngishuthi izithombe naye sithi Sunday for Saturday fika inkomo yobiwisiwe sengizwile sengiprofitile ngithe mangilele ebusuku ngabona isibonakaliso ngizonikwa inkomo ezu4 hayi inkinga ngisurprise ngoba lento iyafika ngitshela. Ay madoda ayike na kanjani ke sabe sikhona ku birthday leyo mkhulu hey namhlanje ay Chile kwenye incwadi siyabulela kakhulu mphulaphula ekhaya igama lenqubo isintu sami sijohle kakhulu sihlala sinayo uDr Kethelezi rhoqo xa ngaba ngomvulo kusuka lapha nge7:30 ukuza kwinsimbi yesibhozo so dibana khona futhi kwiveke ezayo enkosi mkhulu. Thank you.